No, siyabonga kakhulu ukuthi usikhulisele labantu. Kodwa khona okunye ngifuna ukubonga. Uzobongana ebusuku. Ngiyafuna ukubonga ukuthi awungishiyanga. Awuyini manje. I don't think ukuthi kumele abonge because akuyona into eyenziwa uyena. So if efeel ukuthi kufuna bonge, I believe ukuthi kufuna bonge abantu mhlawumbe abamkhulumelile. Okuma wami, okusisi wami, okumngani wami ubuhle. So ukuthi ngikuphendule. Angithule ngoba ngithule kuningi engingakusho kodwa ngicela ungakusho. Yabona lento ukuthi senawe. Iyeke ungaphinde. Phuma kuyona kombizo yokuqala sinabuyela futhi. Yazi Nombela lento kungiphilisa kabuhlungu. Ayikho right. Phuma kule. Ngingabongi. I'm a bad man ngokwakhe. Kusho ukuthi ikhona indoda right. Le mina is bad. Sengikwamukele lokho ukuthi I will be wrong forever. Angithi ngathi mangibukela iTV wathi ungenzela ifarewell ngabona ukuthi kunzima. So angisenayo ifarewell manje so la. Uzobreaka la. Angibreak ngiyabonga. Ngicela aphume lapho because I can see ukuthi ngizogcina sengidineka. Into ukuthi mengingase ngikubuza iquestion yokuthi yini ekwenza ujabule hence ukuthi abahambayo nize nikuculiswa abantu basekhweni lakho uzothini. Angifuni ukukhuluma ngalokho because ingakho ngithe vele uthule because nginezinto eziningi engingazisho regarding lento oyikhulumayo. Ngakho ngisaphuma ke. Mina ngiseliculi. Oze nande nezingane zabo baye belibona uliculela uma wabo. At least ozenande they will understand ukuthi ubaba ezecula leculo kwakwenze njani. Angisoli ngokucula leli culo lokuthi abahamba sosela sinceka. Ngicabanga ukuthi abantu engangibaculela leli culo ababonanga noma baboni kumanje ukuthi kungani kwaze kwacula lelo culo. Mhlaba bona ukuthi leculo laliculwa ngoba yini. Bayofika kumina abaxolisi bathi it was wrong ukuthi sikukhathaze emthombeni uzucule lelo culo. Manje kungathi mina ngangihlanya ngangirong. Kanti no ngangibhekene nempi nenkinga. I know all is well. Lamnande letiye lapha. Liqede bese uyahamba bese. Ngihamba ngiyaphi? Ngingahambelani kwami. Hayibo. Ngihamba kanjani kwami? Ngiyohamba ngingasabuya. Namanje enye yento eyenza ngibuye ukuthi nginezingane eziyohlukumezeka mangabe ngingabuyi. So akufanele ngizicabangele mina. Noma nginga-illtreateka kanzima kangakanani akufuzile ngiyicabangele mina. Funa ngicabangele nezingane zami. Ukwami ngeke ngize ngihambe. Okay. Ngizolala. He knows ukuthi kusangenzeka noma yini. It's not ukuthi it's over. It's not over kusangenzeka noma yini. Aniyamuzwa ke uma ngwabe lapha ekhuluma esho ukuthi nje akakashintshi lutho, she can still leave at any moment, so please Mseleku, please cela nje umphathe kahle and don't brag too much. But kesanas I don't wanna lie, I do love it for Mseleku because masesibhekisisa kahle yo sana bake bamisa kabi belokhe bethi nje bazohamba, and at some point most of us were scared ukuthi yo uzogcina ehleli yedwa lo baba, but ke 2026 amakhosikazi akhe wonke asakhona, and I definitely love that he eventually got them the houses. I love it for him, but I can't be mad at that ngoba umuzi usaqoqekile guys. Angazi ngempela ukuthi ngabe sabantu abanjani if we city at the heart of it besifuna ukuthi behambe. No, at the end of the day we just want to see them being united as a family, befixe inkinga zabo as umndeni, bekhulise nezingane, and then mhlawumbe mase ekhulile ke ingane they can revisit zonke lezi zinto lezi ukuthi are they staying, are they leaving, but we can see ukuthi izingane izona ezi-affecteka kakhulu kulezi inkinga lezi abanazo. But I also love it for Umangwabe on her side ukuthi now that she has the house guys, she can live with all of her children. Hayi lento yakhe ukuthi ahlale emzumbe in her house kodwa akakwazi ukuthi ingane yakhe le afika naye akwazi ukuthi ihlale naye endlini. But now that she has her own house away from Mzumbe, she can do that. Love it for her, shame. But all of this nje Umangwabe ingane yakhe, her
experience in this marriage just made me think about izinto that women have to sacrifice in order to secure umendo, and then nakhona futhi sacrifice yonke into ngaphakathi emshadweni she still has to prove iworth yakhe. Nakhona futhi it's never enough ngoba ngisho noma usuyiprovile ukuthi you are a worthy wife, you are a dutiful wife, ekugcineni you can't expect a thank you can't expect to be appreciated. You just have to roll with the punches nje ngoba if you do expect a thank you, then you're gonna die with a broken heart, because marriage and having kids nje for women are two things that you don't get a thank you for. You can do both, you can do one, but ekugcineni ungashiya ukuthi awenzanga kahle, awikhulisanga ingane zakho kahle. As a wife ngenzeka kuthiwa you were not a dutiful wife, khona la buleka khona. So nje yo sana, do it at your own risk. When it comes to indaba kaMakhwela noMseleku, their conversation was like, yo, it was an eye-opener for me nje bakithi. Even though we have been talking about their relationship and all of that, we did see ukuthi the way it's going ngale ndlela nje eshisha ngayo, we know ukuthi it's not gonna end well. Imagine 2 years in or 1 year in, angazi how long they've been together, but it seems like nje this is setting the tone for the rest of their relationship. And ngiyamsabela, angifuni uqamba amanga, ngiyamsabela. Guys, there's a few things nje mina engiyibuka ukuthi nje zi-red flag on both of their sides. Yabo nje oqala nje, she didn't give herself enough time to get to know uMseleku ukuthi whether she wants him as her husband, like ukuthi uzoba ubaba onjani, indoda enjani, ecabanga kanjani. Is she willing to accept indlela acabanga ngayo, indlela ayiyona, and that she won't try to change him ngoba phela usemdala. Like even if uyazama ukumfundisa ukwenza lezi zinto lezi ezenziwa abafana abancane, like he's too old for izinto kanjalo, he's too old to be romantic. And it's not like ukuthi she's the first wife, she is actually at the end. So yo sana I nanokuthi she allowed this man to rush her into isithembu engakayilungisa inkinga zomndeni wakhe first of all, then wamyekisa umsebenzi, wavuma naye ugirl. Oh my gosh, doesn't she have abangani, doesn't she have umama or auntie who are going to just tell her just straight ukuthi yay, do not leave umsebenzi. Just because nje umpromisile ukuthi uzomprovidela, she just decided ukuthi yeke umsebenzi. Yo guys, that tells me a lot ukuthi okay, kwasekuqaleni nje her reason to get married was just ukuthi nje ahlale abe a stay-at-home wife, and aphile nje soft life, indoda imsupport. Kanti yo ngathi nje kuningi nje that she has to deal with ngoba manje she has to go through umacele, she has to go through umakhumalo sana. Then washeshe wakhulelwa futhi before completing the whole process of becoming Mseleku wife properly, you know, where she has naye ama privileges athile. This man guys, this man doesn't want her ukuthi ambize go my man. Didn't he have a problem ukuthi umbiza ngo baby at some point or something like that? Guys, if Umseleku beyo enye nje indoda nje, or let's say nje if this man was her age group and he was behaving like this, eshizinto kanjena, ngabe sithi nje guys run. But the fact that ukuthi Umseleku okay kuba nalokho ukuthi okay singakubandi lokho, but guys I feel like nje mina this man trapped her ukuthi nje amzalele afeze le vision le afuna ukuyifeza. And Ugeli fell for it. She fell for it. And lapho ke manje she can't even ask him serious questions mayelana ne-future yakhe. She can't even ask for imali without having to deal with ukuthi melazali in order to get more money. Personally, if bengumngani wakhe mina shame bengizothi nje friend yabo lo neni lo somtholile, cala nje ungamlahli ngoba usazomdinga, prevent. Next step nje ukuthi uprevente and go back to work. Because guys, at this moment Umseleku has the upper hand, he has all the power, and akancengile. You can see nje the way he speaks ukuthi akancengile. He got what he wanted from uSamke, which is ingane, and
if uSamke ngempela akawadlali kahle amakhadi akhe, he might get everything he wants from this girl without her having to demand anything. So I would say nje ukuthi akabuyele emsebenzini so that she has that upper hand yokuthi akamncengile financially. She can continue working, paying for uneni ukuthi agade ingane. Ethi nje ucela enye ingane umseleko, amtshela ukuthi you know what, qedela ekhaya qala, then ngizokuzalela enye ingane. And then acele nezinye izinto, not just ukuthi ayaqedela ekhaya, like financials have to be good. Uneni mele akhokhelwe, you know, she must have imoto, she must have izinto lezi ayidingayo. But for now, I shame usisi uyayidlisa i-team because wow, the men are winning. The men are so far ahead of us, guys. But Kesanas, let me know what you guys think down below. Simenza nini nomuntu? Enye ingane. Too soon. You know. Musu ukuthi wenze kanjalo. Nawai. Ubudlelwano bethu wasn't based on me coming to have kids. Umsebenzi wakhe nje umakhwela munye ukuthi angenzela abantu. Awukho munye. Ngiyayifuna enye ingane. Ngiyacela kufanele ucede. You can't be demanding la. Zolibeka kancane kancane nje. Asifuni ngithi siyacela. Akufuneki nje ngicela. Ubona namanje sinenkinga. Ingoba ngacela. Mhlawumbe bangosucelani, usucela kuba. Make wacela umuntu unelungelo lokuthi athi yebo noma athi cha. Kanti mawuthi uyafuna futhi uzofumana. Fine, I'm not against it, angiyisi lapho. Kunde mina nasasivumelene ngayo. Angisiyazi njengane meyiphi inkampani enabasebenzi. Eyiphi sasivumelene ngayo? Angithi ngizana indaba nalena. Okay. Sasivumelene ukuthi I'm getting paid for my services. Okhulisa uMaths. Nayo yonke inkampani ngonyaka imiholo iyakhuphuka. So ngizakwenza umsebenzi manje ngicela increment emholweni wami. Makwanda imali abantu bayanda nabo qedile. Phela wangizanisa emsebenzini wasizongoda so. It's only fair ukuthi because you made me leave my job. Ngoba lendlela angeke ivuma ukuthi uhlalele usebenza mina ngilana. Iwona mpela umsebenzi ukukhulisa lengane. I miss the 9 to 5, yes, because corner we ask 9 o'clock, 5 o'clock, you're done with work. Right now I have as soon as I open my eyes and as soon as I close my eyes job. Engxoxo efanele uyikhulume nami. Kunengxoxo kodwa engafanele. Fanele ngibuze uMacele ethi ubuzo yena. Yeah. Bengazi ukuthi kurongi ukuthi ngibuze indoda yami ngezitshela. Phela mina bengiyibuzela because ngibuza umuntu wami yabo. Indoda yami. Awuyona yini? Ubani obephikile. Uma khwela akakwazi ukuthi my man ngithule. Ngoba kusho ukuthi uyangi-owna. Kanti mina ngiyibhaca lamani weshula noma umfumfazi uyayinweshulela. Indoda ayinamnikazi. Okungcono ubaba kaMethuli. Why not babakhe? Kukhona umuntu osho njalo nje la ekhaya. It's fine, I'll stick to my man. Ngoba manje athathiwe baba kuthathiwe umthombeni uthathiwe mami. Hey. Yazi wena. Indaba. Ufuna ukwakha noma awufuna ukwakha? I feel like wonke umuntu une-rights negunya nelungelo lokuyikhetha ukuthi ukuphi okwehla kamnandi kuyena mekubiza ngakho. I'm not saying he doesn't look good with grey hair, but naye ke enye into engingayifuni. Yabona leyo nto ngiyifuni. Remember ngiyindoda yabafazi nibaningi. Angikwazi ukutshela umfazi oyedwa ukuthi fanele ngenzeni. Unamanga. He's just saying it's because now I'm a camera shoot and pretending as manje this is something brand new. Wena uyangitshela. Okwami lokho. Uma khwela akakayazi indawo yakhe ngokugcwele la ekhaya ukuthi ubani. Ngiyamlalela ekhuluma, ngiyambona nangendlela afuna ukwenza ngayo ukuthi
kusazothatha isikhathi. Imini ofanele amfundise ukuthi njengoba ula ekhaya nje silindele u1, silindele u2, silindele u3. Ngicela ungidedeleke ngiye komunye umhlangano. Imali. Awunayo imali yokufika la? Nginawo 100 rand ngizokufa. Rand. Yes, iyona phela mali enginayo. At least sizophuma ama-dunk drinks. Yo, Yeah. ngifake izibuko sami. Kodwa soyabona. Buka, kufanele mina njengendoda yakwamseleko ngibadayisele omama umbono. Akulula ukuthi ngisho ukuthi kuzothatha isikhathi esingakanani. Ungaphela unyaka, ingaphela iminyaka bengavumile. Kodwa mina as long as ngibe seqinisweni lokuthi fanele ngiyincenge lendlela